Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ulimale kanzima wesilisa uphunyuka imoto maqede yaphaphalaza yayophoseka entabeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi alandibela khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ulimale kanzima wesilisa esikhulu sezempilo enhlangwini engojo uginqike nemonto maqede walimala ngesikhulu ihluku. Lo wesilisa kubeka ukuthi imonto bese shama pothole maqede yaphaphalaza yaphuma emgwaqeni yaze yayophoseka emaweni. Abezimo esiphuthumayo bafika endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha. Akubikwa ukuthi ulimale kabuhlungwana impela usizwe khona endaweni yesigameko nduba aphuthunyiswe esibhedlela. Abantu basale bephatheke kabi ngaso lesigameko. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.